Ninjani? Umkhulu Masheshisa lona enikhuluma naye. Namhlanje ngizokhuluma nge-back to sender, umuthi wokuphindisela izinto emuva kubathakathi labo abakugadla ngemithi emibi abakuthakathayo. Okokuqala esizowufaka impindamshaye, umthathe, isibhaha, ingwavuma, ilukuluku, indlabaloyi, uzifele, udabulamafu, umuthi obizwa ngokuthi umaguqu, ujikantamo, unhlangothi, umvithi, uvendle, ukhathibesonga, indabula-luvalo, uphinde emuva noma iphinde emuva, ujundumlahleni, uvutha obomvu, isehlulamanye. Sona mawuthaka usifake sibe sincane isikali saso isehlulamanye kunalena eminye imithi, ufake uhalf. Bese uyaqhuma ngale mithi izinsuku eziwu-7 kulandelana. Uyaqhuma amanzi lawo obukade uqhuma ngawo, uyawachitha ngaphandle kwegceke, bese ugeza ngamanye amanzi obukade ungaqhumi ngawo. Upheke wona lo muthi ngamanye amanzi ongeke uzuqhume ngawo, mawuqeda ugeze ngawo lawo manzi, uchithe ngaphandle kwegceke kanye kanye usukuhlanganisile. Noma mawuzochitha egcekeni uchithe lapho ningahambi khona, bese futhi uhlanganisa lo muthi lo engizowusho manje eceleni. Lona kusuzohlanganisa manje umuthi ozophalaza ngawo. Ufaka ke kuwona impindamshaye, ingwavuma, indlabaloyi, umaguqu, yo-4 le mithi. Uzoyihlanganisa ilingane ikali, bese uyayisokha ngamanzi wakho la uzobuphalaza ngawo. Mase kusokheke kahle uphukuze lapho, bese uyaphalaza ube ukhuluma usho noma ngabe uyaqhuma noma uyaphalaza, usho ukuthi ayisuke zonke lezi zinto lezi ogadlwa ngazo abathakathi ofaka zona abathakathi ziphindele emuva ziyoshaya bona zibabulale. Umuthi osohlanganisiwe uyatholakala kumkhulu owudingayo akabhalele le namba eseskrinini ku-WhatsApp esho umuthi lo awudingayo. Ngiyaposa nakubantu abasekudeni, ngiyabaposela ngophepho into ifike kubona.